Ngikubingelele ngikwamukele kwesinye isiqephu esimnandi #Fundimali. Igama lami nguNeliswa Ngwakacele. Namhlanje ke sokhuluma ngokuthi ngesikhathi usayina inkontileka yakho yokukhokha imoto ngesikweletu, abanye bebekhetha ukuthi no, ngifuna ukusebenzisa i-balloon payment. I-balloon payment ke idida abantu abaningi, uthole sesingazi ukuthi isebenza kanjani. Sokhuluma ngayo namhlanje senabe sichaze. I-balloon payment ke yila khona iphesenti elithile lemali noma lenani lemoto libekwa eceleni ebese ukhokha isikweletu ngephesenti elikhudlwana eselisele. Uyothi ke mawusuqedile ukukhokha leso sikweletu kube khona i-balloon payment, either ukhokha ngesamba uma imali ikhona noma ke uyakwazi ukuthi uphinde futhi ungene kwenye i-contract uyikhokhe ngesikweletu. Khumbula ke sakhuluma ngalokhu, vakashela i-YouTube page yethu uphinde uvakashele i-Facebook page yethu. Into ke eyivele kakhulu ukuthi singabantu sometimes siye sithi umoto mase siyithengile sitshela ukuthi sesiqedile ukukhokha after 72 months noma ke isikhathi esinikwe sona, ufike umangazwe ukuthi hayibo ngine balloon payment mina bengingakwazi lokho. Sokhuluma ngalokho namhlanje ukuthi siqinisekisa kanjani ukuthi sihlezi sizazi ukuthi simephi, singathi uma sifika lapha sesijabule mhlawumbe imoto isikhona ne-ribbon selikhona sekumnandi sikhohle ukubheka ezinye izinto ezibalekile ekumele sihlezi sikhumbula ngesikhathi sisayina ama-contract. Uqinisekisa kanjani ukuthi you are on the safe side, zonke izinto zakho zihamba ngolayini, awumangazwa i-lump sum ye-balloon ekugcineni. Uyakwazi ukuthi ungene kwi-website yaka-WesBank noma ke kwi-app ukwazi ukudownloada i-contract yakho ubone ukuthi ngempela khona yini i-balloon payment ekhona ekugcineni kwala sengisikhokhile khona isikweletu sami. Angigcizelele-ke ukuthi kumnandi kakhulu ukuthola imoto yakho entsha sha, spirits are high, excitement ikhona, imndeni ngalana, kuningi okusuke kwenzeka, sikikiza sijabula. Kodwa kulokho kumele sihlezi sikhumbula, asibhekisise engabe iziphi izinto ezihamba nenkontileka, silalelisise ukuthi abantu abasilekelelayo ngesikhathi sithenga imoto basitshela ukuthi i-contract yethu isebenza kanjani ukuze singayitholi sesimangazwa i-lump sum laphana, isamba esikhulu ekugcineni. Manje ke sesifisa ukwazi ukuthi okay ke sengisikhokhile isikweletu sami, kwenzakalani ngalesamba esisikhona manje esasifuna ukuthi sikhokhelwe. Uma ke sekufika esikhathini la khona sekumele kukhokhe i-balloon payment, khona indlela ongenza ngazo. Eyokuqala, uyakwazi ukuthi isamba masikhona imali iphelele uvele uyikhokhe uyiseklishe imoto kube ngeyakho. Okunye ke uyakwazi ukuthi uthole isikweletu futhi i-contract entsha yokukhokhela manje lesamba esesisele ekade siseceleni singekho part of isikweletu sokuqala okade usikhokhele. Lokhu ungakwenza kusukela ku-12 months kuya ku-4 years isikhathi onikezwa sona ukuze ukwazi ukukhokhela lesi sikweletu. Okunye futhi ongakwenza i-trade in. Uma ke utrade-ina imoto yakho, ibalance leso isisele iyasetlisheka ngesikhathi imoto yakho endala isithathwa kungena entsha. Kuhleke ukuthi uma uzokhokha i-lump sum, ukhumbule phela inkontileka yakho mayisaqala, uqale phela nawe usave ukuze mhla iphela imali yesamba ikhona uzenzela impilo ibe lula. Uma ke ufisa ukuthi uthathe isikweletu esisha ukhokhela i-balloon payment, khona ama-documents nemininingwane edingekalayo ukuze ukwazi ukuthi u-apply kahle. Udinga umazisi, ID document, i-proof of address, i-driver's license esemthethweni kanye ne-bank statement yezinyanga ezintathu. Uma ke usuqualifyile wathola imvumo yokuthi ukwazi ukukhokhela le balloon payment ngesikweletu, uthola ke i-credit agreement, i-contract entsha ke manje ezoba ne-interest rate ibe futhi nesikhathi onikezwa sona ozokwazi ukuthi ukhokhele imali ngaso. Kubalulekile ukukhumbula ukuthi njalo uma kukhona isikweletu semoto,
ne-insurance nayo isuke ikhona. Ndalana akujike lutho, usakhokha isikweletu, ngakho-ke i-cover insurance kumele nayo ibe khona. uWestbank uyakwazi ukuthi akulekelele mawufuna i-quotation ye-insurance ku www.westbank.co.za. Eminye-ke yemibuzo eyivele izinto abantu abazibuzayo ukuthi kuyenzeka-ke ukuthi imoto yakho uyithathile wakhokha, kodwa ngesikhathi usufuna manje ukurefinance i-balloon payment yakho ukuyikhokhela ngesikweletu, mhlawumbe usurithayile noma usuyayisebenza ngandlela thizeni, uyaqualifya yini? Impendulo ithi yebo. uWestbank unazo izinhlelo la ubheka khona ukuthi uzokwazi yini ukukhokhela njalo ngenyanga lama payments okufanele wakhokhele uma ukhokhela i-balloon payment. Uma-ke unemibuzo nge-balloon payment, khumbula uyakwazi ukuthi ushiyele i-comment, ushiye umbuzo wakho, noma-ke ushayele i-Westbank Customer Care ukuze usizakale.